Labasolwa batheswe icala lokubulala imeya uMoses Maluleke emzini wakhe eMalamulele ngoNtulikazi nyakenye. Kulesigameko indodana kaMaluleke neminyaka eyi-16 ubudala nayo yadubuleka. Umndeni ukholwa ukuthi kusekhona kufanele baboshwe ngalokhu. What we expected as a family, we wanted to see more. We don't buy the story of that these guys are the only people who are the accused are the ones who did it on their own. There must be someone who have given them access and everything like that. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA lukholwa ukuthi lunecala eliqinile. The attorney of accused number 5 and 6, that is Tshianeo Munyai and Pfunzo Letsebe, they still will need some time in order to finalize their consultation. That is why the matter has been rolled over to tomorrow. However, the state is ready to proceed with the trial. Tomorrow we'll start to call our 6 first witnesses. Abasolwa ababili uTshianeo Munyai benoPfunzo Letsebe babhekene nelinye icala lokubulala ummeli uJames Nwamadu.